ushokini Leli gama elithi Cagwe gogo walithola kanjani? khalithola phela nami ngabazali bami bengidlalisa bethi sicapho khona ukudlala kwenjani base bekwase ukuchuma khona-ke igama lami ngqo alizange libuye livele kwavela nje ukuthi ucakho kwani ukudlana kwenjani kwase kuthiwa nje ucakho kwamanje laphutha-ke igama lami Igama lakho gogo kanti wawubani wena? Ngicabangile. Ucabangile. Babeqondile labo cha. Elinye kubani? Ukuthi ukhala amabhanana uyeke yantombi zeyimoto kwakuyisithunduzile wemangikhala ngingane. Okwathi uyinwe imoto igama lakho. Abangathaqonda lelo kwavela ukuqonda ukuthi nje ucakho Manje ke kanti nje ubusubhalwe ke emontweni ke manje ke kanti vele wawuthunduzela ngokuthi unoyimoto uyayibona ke manje lento ukuthi kusho babekuhlolela phela ke manje. Cha bangihlolela impela yabona futhi bangihlolela impela phela ngoba nangempela ngangazi nje ukuthi nginoze ngihambe emotweni ngigama ngoba usudumizwe lingaka nje wonke umuntu ubona le moto ebhala uCagwe. Kusiyana konke sikubeka kuNkulunkulu nabalele abadala sibeka kubo ngempela ngoba phela inhlahla nezibusiso iqhamuka kubo labo sebahambe singasababuki. Yebo. Nami ngikusekhona-ke ngoba nakho mina ngisakwazi nokuphefumula noma ngingasaboni kahle kodwa ngiyaphefumula ngoba nakho ngiyakhuluma. Ngisaba ukusisa bona-ke impela-ke laba-ke esebahamba ukuthi cha abayiqhube ngempela lento iye phambili iqhubeke iye phambili. Yebo. Inhle lento ayidingeko niwe. Hayi cha uba kuhle futhi-ke kangazi. Siyabonga.